Mfethu uma wukuthi uyasipana njengamanje ubheke le video le, uyasebenza musa ulokhu ulandelwa ngabantwana bakho. Asimusa ulokhu sikutshela ngabantwana bakho ukuthi mfethu thengela abantwana into zobusika manje sekuyabanda, mfethu enza kanje kanje, ngeke sikuluse. Sasingekho ukhanda abantwana. Manje asikwazi ukuthi sibe khona ekubeni wena usuhluleka ukuthi labantwana ubasupport njengobaba wabo. Ayizwe engishoyo. Musa ukuthi njengobaba wabantwana uhluleke ukusupport abantwana bakho. Kungena ubusika manje and uzohola kusasa njengoba kuyi-25 kuziyi-30 kuphela inyanga uzohola. Ufuna siloku sikulandela ngabantwana bakho, siloku sithi thengela abantwana bakho mfethu. Awukwazi ukuthi ungathenga amabhodlela ohholoko uhamba ney'ntombi kodwa abantwana bakho balambile bazogodola kuzongena ubusika abanazo iy'mpahla wena ubhizi. Ulokhu uhamba namantombazane uphuza utshwala ufuna siloku sikutshela ngabantwana bakho. Hayi mfethu anihluze bafethu la emakhanda. Abantwana benu nibacabangele bekanibona phambili. Abantwana bakho mfethu babheke wena. Uma ukuthi wena ungahluleka ukubasupport abantwana bakho bazosupport obani wena ukhona uphila ubani ozokusupportela abantwana? Bafethu asikhuleni la ngamakhanda, asikhuleni ngokomqondo. Awukwazi ukuthi ungafika ukhanda abantwana. Labantwana uzoba-support-elwa ubani? Yi-25 kusasa. Kuzoba iyi-30 manje kuyaholwa, akekho ngeke abe namali. Kodwa uzobona abantu begcwele ematshwaleni. Kodwa bonke labantu angathi wonke umuntu ophuza utshwala lapha unengane kodwa iy'ngane azikho iy'mpahla zase-winter. Kuzobanda manje ngena amakhaza ashubise kabi kabi kuyabanda already kodwa umntwana wakho akagqokile. Wena ufudumele ugqokile ugezile unuka ama-perfume o-500, unuka ama-perfume o-800, 1000 kodwa umntwana wakho akanalo ijezi la-R100 elifudumalayo lase-Mr Price. Bafethu musani ukwenza kanje. Yabona uma uyi-clever nje yamkhombisa ukuthi uyi-clever, ungabi le nto eyiyona mfethu angithi uyangithola. Zama ukuhluza uhlakaniphe wondle abantwana bakho. Uma ungabondli abantwana bakho akekho uzokondlela. Labantwana bazokhula bengakufuni ngesimo sokuthi wena uyahluleka kusayimanje. Bayakhula labantwana emva kweminyaka ewu-15 elandela abazobe bebadala. Njengoba beno-10 manje 11, cabanga kule minyaka elandelayo ewu-10 ewu-15 bazobe bengakanani noma uqhubeka nale ndlela oqhubeka ngayo. Una-40 una-45 kodwa wazi ukuthi ubhekephi nempilo. Uyaku-50 manje ngeminyaka uno-45 uyaku-50 kodwa awazi ukuthi i-direction iyaphi. Usahlulwa nje ukudla abantwana bakho. Uyahola every month end uyahola kodwa umehluko awukho. Abantwana bakho bayagodola, abantwana bakho balambile, abantwana banazo iy'mpahla zesikole kodwa ukhona ubaba wabo uyasebenza. And bafethu asiyeke le nto yokuthi sikhande abantwana, sikhande abantwana ebese sibashiya nabazali bethu. Abazali bethu sijiye singabaphikishi imali, basala abazali bethu sebebhekene nale nkinga yokuthi kumele basondlela abantwana. Asiyekeni leyo nto bafethu ukuthi sizale abantwana sibashiye nabazali bethu ngesimo sokuthi abazali bethu vele siyazi ukuthi bazobanakekela. Kodwa sithi sibashiya nabazali bethu akube khona imali esishiyayo nakhona khona abazali bezokwazi ukuthi bapheshe la kumele bapheshe khona, la kushoda khona kuphesheke kusheshe. Hhayi le nto yokuthi ufuce umntwana kumzali, ushiye umzali wakho nalo mntwana, uhamba iminyaka awubuyele ekhaya, awufaki ngisho u-R100, awukho umehluko owenzayo kufemeli yakho kodwa ushiye abantwana emuva. Bafethu angazi mina siphila kanjani, masiphila kanjena angazi abafethu ngikhuluma namadoda, ngiyababona abesifazane, ngikhuluma nomuntu wesilisa. Uma ukuthi uyazazi ukuthi uyindoda esebenzayo ebambile itoho, awuzame ukuthi abantwana bakho ubondle, awuzame ukuthi abantwana bakho banakekele ngoba uma uhlulwa yilokho akekho ozokwenzela. Angithi wamthola. Abantwana bazokhula bahlupheke ekubeni benobaba, ubaba okhona ophilayo engabe ubaba uyabasupport-a kodwa ubaba ubhizi notshwala, ubhizi nezinye izinto. Impilo ngeke iqhubeke, ngeke ibe yinhle kulabantwana bakho. Isimo sokuthi wena ugijimisa injabulo phambili ukhohlwa yilokho okubalulekile okushiye ngemumva wakwenza ngesikhathi usanenjabulo. Shuthi le njabulo yadlula awusaboni ukuthi unenjabulo manje ngoba nakhu usunabantwana. Mfethu jabulisa abantwana bakho mfethu ngayo yonke indlela mfethu, awukwazi ukuthi uzondlelwa yithina abantwana bakho umazondlele. Angithi wamthola. Ungafika ulokhu ukhanda abantwana, ulokhu uhamba ukhanda abantwana, ulokhu uhamba bazokondloba labo bantwana. Cabanga phela nawe mfethu, manje uma usulokucabanga uzocatshangelwa ubani? Hhayi kahleni bafethu, asondleni nje abantwana bethu
Mondle nje umntanakho mfethu, mhlawumbe singalekelela la singalekelela khona, kodwa nathi sinezethu iy'nkinga. Akekho umuntu ongenayo inkinga yakhe abhekene nayo, kodwa wena uma wukuthi ufuna zonke iy'nkinga zakho ukuthi sikutholele zona, ngeke sikwazi ukukwenza lokho ngesimo sokuthi wonke umuntu unengqondo, unezandla, uyacabanga. Uyakhona ukuvuka ekuseni uhambe ufuna amatoho, ufese uthole itoho, mase ulitholile itoho uyakhohlwa yilokho okubalulekile. Ukhohlwa abazali bakho, ukhohlwa umndeni wakho wonke uphelele, ukhohlwa abantwana bakho, ukhohlwa wuwe uqobo lwakho ukuthi nawe lezi zinto oy'dingayo. Kodwa uma usunemali, imali iyakudida, utshwala phambili, amantombazane phambili, ogwayi, iy'dakamizwa, yonke into ikuvala umqondo. Khula mfethu, kumele wazi ukuthi uyindoda. Awukwazi ukuthi manje mina una-32 years old, 35 years old, kodwa ubhizi usagijimisana ney'nto zomhlaba. Uzokhula nini ngantwena? Kumele ukhule mfethu, eyi kubalulekile ukukhula empilweni. Uma ungakhuli uyohlala uwumntwana forever, uyohlala uwedwa forever. Ngisho usuno-60 bani uyoba wedwa ngesimo sokuthi awufuni ukukhula. Izinto ezinhle uzenza kuyona le minyaka khona uzokhona ukuthi uvune mfethu emva kweminyaka ewu-15 elandelayo. Angithi uyangithola? Ngeke uvune niksi uma ngabe ungatshali namhlanje. Tshala namhlanje khona kusasa uzovuna. Lokho kutshala namhlanje wazi ukuthi uzovuna kona kusasa. Uma ukuthi wena utshale amazambane abolile, uzovuna wona lawo mazambane. Uma ukuthi utshala imbewu, uzovuna yona imbewu e-right. Angithi uyangithola? Kukuwena ukuthi wena utshala kanjani, yini oyifisayo ngempilo yakho, yini oyifisela umndeni wakho, yini oyifisela impumelelo yakho, ukuthi impumelelo yakho ufuna ibe kanjani kukuwena. Thina ngeke sikondlela abantwana bakho, uzozondlela abantwana, uzokhula ngokomqondo, uzobona ukuthi indlela eya phambili yiphi. Abantwana bangahlupheki ukhona uwubaba, ulokhu ubhizi uthi hhayi mina nginabantwana, kodwa abantwana bayahlupheka, abazi ngisho ijakhethi le yasebusika ephuma kuwena njengobaba. Asikhuleni bafethu, angifuni ukulonga ukuthi ngikhuluma kakhulu. Nami uma ngingenzi kahle ningitshele, ningibonise, nisho ukuthi hhayi nawe uyabheda kanje. Ngizokulalela lokho, nami ngumuntu ngifunda ngamaphutha, hhayi ukuthi ngiyakujaja ngikujaje. Kodwa into ebalulekile ukuthi sikhulisane, silekelelane, siphumelele sonke ngendlela efanele, siye phambili. This is Home Run Makeba PMP. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa yini, ngohlale ngingahambi ngedwa. Umfana wakhona le kwamakhathini kaMgwagwa. Angithi uyangithola bafethu? Umfana kaNtshebe lo wafethu kwamakhathini. Angithi angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa yini, ngohlale ngingahambi ngedwa. Sengishilo, sengiphinde ngasho ngophinde ngisho ukuthi forever and ever fethu. Niyazi Makeba, qhe.